Sibingele babukeli Black Live TV gama uMiss Mamelo wakaZondi kanti ke sikhona ohlelo lethu sithi ke sikhipha zona izimfihlo. Please do not forget to subscribe and follow us on all our social media platforms. Sikhona ku Facebook, sikhona ku TikTok, followishe and also follow me as uMiss Mamelo nalapha ku Facebook futhi ngikhona as uMamelo Mami, but ke nizobona nje bazongimenshina khona la page lethu ukuthi ungilandela kanjani. But ke njengamanje sinaye ke usisilana ezosichazela imfihlo yakhe ukuthi yona iphi udaba asizela nalo namhlanje. Sawona sisinjani? Yebo sisi. Uyaphila khululeke. Yeah. So ngicela ungichazele ithini imfihlo yakho namhlanje yini ekulethe la? Okay, into engilethe lana mina sisi ukuthi ngigulile kakhulu. Ngihamba nje yonke indawo ngihamba ngifuna usizo ngendlela ebengigula ngayo. Okay, so ngingalithola usizo ngingabi right ngiya kodokotela odokotela bengabona ukuthi nginani. And then ngase ngaxoxa umngane wami ngiyagula kanje umngane wami bese yangixoxela ukuthi kunenyanga esizayo ayaziyo ayihambayo yena. So wase yangiyalela lenyanga ngase ngiya kuyona. Manje ke ngifuna ukukhuluma nomngane wami like ngiconfesse. Ngifuna ukuconfessa because kunemfihlo phakathi la eyenzeka kule mayelana nalenyanga le angiyalela yona. Okay, wena ubugula. Bengigula. Okay, so manje eguleni kwakho wacela umngane wakho ukuthi akusize. Ngizwa kahle. Ngiya kumngani nje sengiwasebenzisa wonke ama options like ngaka odokotela ngaka kubathandazi bathi akulapheki abanye ababoni nokuthi yini inkinga enginayo. Umngane wakho uyakubona ugula ngalungi. So wena wasiwacela usizo kumngane ukuthi yini ongasungisize ngayo noma uyena waqhamuka no ngamxoxela umngane ukuthi mngani nginenkinga kanje ngiyagula and sengihambile ngaya kodokotela ngaye enyangeni ngakubathandazi akulungi. So umngane wami ke bese eyangiyalela inyanga yena ayisebenzisayo. Ngiyakuzwa mina, okay? So kwenzakalani? Mangifika enyangeni inyanga yamngani ithi nginesilwane. Nesilwane? Okay. Njengoba ngigula nje ngiguliswa esilwane esingaphakathi kumina. Okay. So yathi into eyilula leyo iyakwazi yona ukukhiphe isilwane. Akutshela ngihlobo lesilwane waphela siphila nezilwane eziningi lo. No akayikhuluma ngendaba yesilwane nje nanokuthi ke nami angingenanga deep endabeni ukuthi ngabe isilwane sinjani. Indaba zezilwane since sethe into elula uyakwazi ukukhipha izilwane nje ngaba excited ukuthi sengizoba right empilweni. All right. So inyanga ke bese iyachaza ukuthi isilwane ke sikhishwa ngendlela ezihlukene kodwa lesi ngoba singaphakathi kumina kuzofanele ilale nami ukuze isilwane siphume. So mina ke ngifuna ukubuza umngane ukuthi mhlambe naye indlela asizakala ngayo le noma inyanga yayisithathela ama chance ngami and nami ngavuma ngoba phela ngifuna ukusizakala egcineni. Wavuma nawe? Ngavuma. Imake mase senilalana nayo ngilala kana ke kanjani mhlambe naqela nabhuka noma kwenzala? No sibukhanga salalela khona Emsamo? Wathi fanele lento angiqondile ukuhleka ngifuna ukunderstand esigodlweni emsamo la khona la kusize la khona la chitha khona nje amathambo wathi nje kufanele ethi mayenza lento akwazi ukuconnecta nabantu abadala laba asebenza ngabo ukuze ekwazi ukusikhipha lesi silwane. Manje wena iwari yakho ukuthi umngani ngisho akakutshelanga lento ukuthi ngasiyenzeke noma mhlambe yena bengazi mhlambe benigula ngokungafani mhlambe yena akazi enziwe lokho noma mhlambe wena usubona ukwengazi ukuthi na uyena mhlambe unayi bambandakene noma ngistory. Ileyo part ke ngifuna ukuyizwa ukuyiunderstand kahle kumngani ukuthi inyanga umthetho wayo indlela esebenza ngayo le noma yena uyazi vele ukuthi mhlambe babexoxile nenyanga ngaphambilini ukuthi ngizokulethela umuntu kanje. Ileyo part engifuna ukuyiunderstand. Hayibo yazi ke ebukwazi kanzima. Mhlambe futhi ngempela ukugula kwenu kwangafani. Nalokho ngenzeka ukuthi mhlambe ukugula wow. Nalokho ngenzeka ukuthi mhlambe ukugula kwangafani o mhlambe futhi inyanga ayikaze ikwenze kuyena lokho but ngifuna kube uyena
oyisholoyo nanokuthi ngifuna azi ukuthi umuntu angiyalela yena wagcina enza kanje egcineni Imani-ke senilala wena wasibona isibulwane esiphuma noma wezwa? angisibonanga and washo wathi vele angizukusibona like ngamehlo siyophuma ngokwespirit like ngokomoya Umoya Angizukusibona, uphuma ngoba sasivele singafakwanga isilwane isilwane, esiphilayo kwafakwa safakwa Okay. ngokomoya. So yena wathi njengoba inhloso yakhe ukuthi alale nawe. Ukuthi siphume isilwane Okay, siye kuyena. asikhiphe ngalezi zinto zakhe. So angisazi noma saphuma noma siphumanga. Kunjani compared to before uye noma usu? Ngingasho ngithi ngi-right ngokwempilo mhlambe ingoba mhlambe ngakholelwa ikona okungenza ngizizwe ngathi ngi-right angathi angisenaso isilwane. Imali kasilala naye ubaba esigodlweni unyanga. Kwakunjani? Nje if ngibuze ukuthi naqala na romansana noma mhlawumbe kwavele nje kwashuma. Hayi inhlobo ke wavesane walifaka nje. Hawu. Wavele walifaka? No romance nothing. Igaxa Lasho phakathi. Hey. Ima angiqondile ukuhleka because uma enze njalo mhlawumbe khona umuthi awusebenzisa noma mhlawumbe into akuphuzisa yona noma mhlawumbe khona akwenza yona before nilale. No awukho umuthi engathi wawusebenzisa uyena waphuza something ukuthi wathi wenzela ukuthi uma siphuma lesisilwane siza kuyena singafiki sihlale kuyena. Kwaba nje into kanjalo. Yo khamba ukubona ne. So wena how do you feel about this? Angikho right ngoba like ne friendship yami nomngani wami ayisekho right. Ngifuna ukuthi ngiyikhiphe lemfihlo nanokuthi naye abe neqiniso angitshela ukuthi kwenzeka kuyena noma akwenzakanga. Uyazi yena ngale ndlela le inyanga yakhe esizana ngayo noma akazi ngayo. Ngiyakuzwa mina sisi, ngiyakuzwa and njengamanje sozama ukuthi simfonele umngani simuze ukuthi uthini but kumina kwelinye icala nginokufile ngazuthi mhlambe kodwa ngifuna ukumkhulumela mhlawumbe ukugula kweni kangafani njengoba ngisho omunye mhlawumbe omunye wamthanda but kasike sitholeke nomngani ukuthi kahle kahle iqiniso lithini ngoba mhlawumbe uyena owaziyo ukuthi yes wenzana kanje noma mhlambe yena uzosho ukuthi hayi mina akaze angenze kanje mhlambe kwakuwena kuphela asazi. Nami ngifisa ukuthi ayikhulumele. Ngcono ayikhulumele yena ayiphendulele. Nami ngiyikhiphe lento engidla ngaphakathi ukuthi sizokwazi ukulungisa umngani bethu siqhubekele phambili because bese ngimbuka nangenye indlela nje ukuthi umngani wami ngithembele kuyena engazi ukuthi ngiyagula usengangisa umuntu afika ngenze kanjena. Nawe uthula umtshela ukuthi into ekwenza ukuthi ube muncu. Hayi asike sizwe namhlanje simfonele sizwe uzothini. Hello. Yebo sanibona kanjani? Njani? Ngikhona sisi. Sisi wami lana ukhuluma noMamelo wakaZondi Sibongo ngikwi Black Live TV. Njoba ngikwi Black Live TV ila sine show khona sithi sikhipha izimfihlo. So kunemfihlo lana ebengifisa ukuthi ngikudlulisele yona. Kunomngane akho nje ofikile kumina ofisa ukuthi achazele imfihlo le anayo ukuthi yini lemhlupha kangaka. Cela ubambe kancane uzobe usuyayizwela wena. Cela ukumnika ucingo. Hello mngani unjani? Awufendi. Uwena kanti. Yimina mfethu. Ngithi ngoke ngizwa ukuthi ubani uzonegaqi. Ya. Hayi mina mngani uyakhumbula ngesikhathi ngixoxela ukuthi ngiyagula. Wangiyalela ubaba lo wani onyanga. Na ke mngani so ubaba ngathi mangifika kuyena ubaba wangitshela ukuthi nginezilwane ngaphakathi. So wathi akayanga ke lapho sis wavesana nje wangitshela ukuthi Ntombi njengoba ugula ngaka nje unezilwane and izilwane yena uyakwazi ukuyikhipha. So wathi izilwane lezi ezekimina zangena ngokomoya
so kuzofanele ayikhiphe naye ngokomoya okusho ukuthi angizukuyibona izilwane maseyikhipha. So ke ubaba ke walahla amathambo phansi nje umuntu oshaya amathambo wangitshela ukuthi okay unezilwane kanjena izilwane zangena ngesikhathi esithile and manje izona ezikugulisayo njengoba ugula nje. Inkinga ke mngani ke yaba la ekutheni ubaba mase kufanele angilaphe avesane athi ubaba kuzofanele alale nami ukuze ziphume lezi zilwane ayikho enye indlela yokuyikhipha. Ngiyakutshela ngobaba wakho wangiyalela wona ungazi kahle mngani ubukade ungibuka sonke lesi sikhathi ngigula ungibona ukuthi ngiyagula and ngigula into eserious ngingafa noma yinini wena uyangithatha uyongifaka ebhubesini ibhubesi nje la ngidla mngani. Mana wakudla wavuma butofazani. Hayibo ngangizothini uyazi ukuthi ngase ngigula isikhathi eside kanjani uyazi wawukhona ungibona ngigula mina ngase ngizothini phela mina ngiyona inyanga ngaze ngihlala nezinyanga angibazi ukuthi balapha kanjani nanokuthi ubaba omdala lo wani ongise kuyena. So wathi mayethu kulashwa kanje mina ngakholela ukuthi uzongilapha kwangempela. Sikhuluma ngomuntu oyedwa ngoba phela lo mina engingisa kuyena ngeke zenze njalo. Kanti sikhuluma ngaye ke mngani. Sikhuluma nje ngaye ubaba lo wana ogugile wangisa kuyena and nami ngoba ngathi mangimbuka ngabona ukuthi cha ubaba ohloniphekile lo umngani userious ukuthi lo baba uyasebenza and uyabalapha abantu. So nami ngakholelwa ke mayethi nje indlela yokulapha le eyokukhipha lesi silwane lesi esekumina. Imanje friend wathi ufuna ukulala nawe wahamba wena wayakini akhona into uzokuphuza ukuthi akunikeze akhoze into zokugquma zokugeza ukuthi akunikeze wona igeze phela into le ngaphakathi wakhetha wena ukuvuma ukuthi alale nawe wavuma nawe. Ngigquma ini wemngani ngase ngizogquma ini ubaba engitshela ukuthi isilwane sikumina ngaphakathi yini wase kufanele ngigqumele lapho isilwane singaphakathi kanti mawugquma ukhipha into engaphakathi yini. Cha phela musukushitha ngoba mina ngifuna uku-understand i-situation yakho. Sekuyisikhathi esinganani friend wahamba kuloyana wena uzongitshela manje nalokho uthi angikholwa. Okwesibili khona umuntu othi hhayi ke ngesoto elithile ngizihamba ngiyogeza noma ngizohamba ngizokuthi sewuyalapheka ubuye nani mina wena ibambe lapho ke mngani mina angazi lutho ngendaba yezinyanga. So ubaba lo ngaya kuyena ngoba kuwena mngani ongiyalele yena. Mana friend mana kahle sifuna ukubamba usibu sasigijima nomama usibanibani awusazi lutho manje ngenyanga wena. Hayibo inyanga phela ayisebenzi ngokufana nemithi futhi abayisebenzisayo ayifani. So ubaba mayethe indlela yokuthi sikhishwe lesi silwane ukuthi kulalwe ngalala ngangifuna kuphuma isilwane kumina. Wabatshiwe nje ngeke nje ngize ngifihle ima uthi inyanga ungazi wenja ngase ngibatshwa yini and mana wasukhuluma ngokubatshwa friend mina ngizokutshela mina phela mina ngikwazi kudala kade sasigudla ngani wani usibuka kwindoda yomuntu usufaka isilwane wena awukhosi hayi phela ngangithathe kubani mhlawumbe nayo sesifike kanjani ke endabeni yasibu usifike kanjani endabeni yasibu and wazi kanjani wena indaba yasibu ukuthi kwakuyindoda yomuntu kwasho wacima vele kanti indoda ikhiphe esihlahleni ngoba phela uyikhiphe emntwini vele imali angifisha lapho impela wena mngani ekuthenini umuntu uzoyibamba into yakhe wena usacabanga ukuthi ugingo ukuthatha into yomuntu wemngani into yokusiza nje ukuthi uvume ukuthi nawe walala naleli khehle owangisa kulona phela nje angeke uzufe nje ngokuvuma. Mina ngilana wena ngiyazibona ukuthi cha wena ukho la ngikhona futhi wena uslow friend slow nje ngeke nje ngize ngifihlele wawumfeza nje isho ukuthi into zakho vele lezo uyasethana uwamenza ubaba lo wamenza uhlonipheke kahle noma ngahlonipheka ke umuntu awumazi ukuthi ucabangani ngalezo sikhathi osuke ecabanga ngaso. Ubaba wabantu mangabe wathi manje ngibuka nje wangihalela mangabe ungahalisi wena mangabe alalanga nawe ke sonke lesi sikhathi nibhizi lapha ingoba mhlawumbe uyabanda vele. Lalela
and awuphinde uyomnika-ke ayikho into ekhonsesayo. Hayi suka vele ngizophinda futhi ke emva kwalokho ke le call kahle kahle bekufanele kube i-3-way call ukuze ngitshele nomyeni wakho ukuthi wena uhamba obaba balala nayo. Kuhle impela ngoba uyasho ukuthi nginomyeni wena uthatha amadoda abantu. Hayi suka bese ngizowathatha pha wezinja ngizosuke ngithathe kwayile yakho ke mina ungidini. Uyinukaphi? Izwa mina-ke leya nizobe inukaphi-ke le? Lawa abantu othi ngiyawathatha ngisuke ngwanukaphi? Uzobona amanyala enyokazi entombi. Hayi sengamane ngiwabone-ke vele sihamba nobaba oyedwa. Cha nje uyisilima uhamba uvulana namadoda abantu inyanga yonke. Ulifake kakhulu yabo mhlawumbe bekuyisilwane lesiseyilungu-ke manje ngoba izathithisa. Anginandaba noma ungathini imngane okusalayo lo baba nawe wakudla njengoba wayengeke phela vesana qhamuke seqala nje into ngami njengoba nawe wawungiyalelekeni ngoba uyazi ukuthi ubaba omnandi. Ukwazi ngawe friend lokho mina nje angihambi indlela zamakhele. Le baba ngimhlonipha kabi futhi usengisize kabi. Awu ekusiza ngani ngesendeni pho? Cha sekhipha nje inganyalo lo khathi eMCC zakwazi. Nakhipha ingane. Hayi asihlangene phela uchawe nafuna. Lo baba uhlonipheke ngempela lo baba lo okhuluma ukuthi nikhipha ingane naye. Nanize niyikhipha nje izingane zayikade efakoba. Cha Kwakwade ngayona yakhe lo baba lengane ezevuma ukuthi ayikhiphe nje. Wena okade wawuqalile ukulala nalo baba and kade vele wawungixoxela ngokuthi wena uhamba lo baba uyasizana kahle kahle lo baba nina benisizana ngokulalana waze wakumithisa emva kwalokho nizokhipha izingane. Hayi osheme urabisha ukazi ube umngane weqiniso. Awumithi wena mhlambe nje ukukhuluma ngaka mhlambe umithi nawe uvuka. Uyafisa angithithizi phela mina njengawe ke wena wamithi owalalwa waze wamithi angithithizi nje inhlobo. Ubizimithana nezinyanga awuyabhayiva shemfriend. Wena nje wamithela naze na decide uyikhipha ingane. Hayi ungiphinile. Hayi suka nami uyangicika futhi angisayena umngane wakho. Wenza kahle nama nginazi abangani abathithiza kanje usuze uhamba kumuntu uzokusuza. Vele ke nami angina abangani ababandayo ke abahlulwa nawo ukuzwa izinyanga ezamakhehla ukuthi bazwakala ukuthi bayabanda suka. Yazi into engithanda kakhulu ukukhuluma kakhulu nje mina ngikwami wena ukephi. Nami ngizoya kwami. Uthathaphi njena? Ngizothatha la wayithatha khona angisewangiyalela ubaba nami ngizokuthatha la wathatha khona. Afu sek gwani. Ayimani. Sifike kanjani? Uyacika omngane. Imani. Bese sokhipha imfihlo. Ngiyashisela e-studio, okay, the lights. Okay. Uyangicika umngane. Yabona ke le ngiyayiqala ke namhlanje. Uyangicika nje ungicika into eserious. Esigamekweni umngane usethi wakhipha isisu. Wena usuthi ungena igama lomuntu usibuya indoda yomuntu ayibo wena sibona. Umngane kwakufanele angitshele nje kwaseqaleni ukuthi kahle kahle yena uyajola naleli kehla and uhambe lifunela abantu abazolala nalo phela nje. Unamanga Uyangicika and waze wamithela leli kehla bayikhipha ingane. Shothi nami ufuna ngibe mdibi naye ngifane naye nami ngimithe ngithele leli kehla ngikhipha ingane. Wena oke wa-check kodwa uthi umithi. Angimithi. Angeke nje ke. Okay before seselapha. Kanti umkhulu uma esenilalana akayifaki vele protection. Sizophuma kanjani isilwane sesifaka iprotection ngoba phela umkhulu uphuze umuthi. Lo muthi kufanele awuchame ukuze udonse lesi silwane ngaphakathi ngendlela angichazela ngayo. Yo. Nawe ufuna ukusizakala? Ngifuna ukusizakala ngiyagula. Ngigula into eserious. Ngigulela ithuna. Kuthiwa ngiququdwa isilwane ngaphakathi. Manje ke le friendship yenu yabothi ayisekho. Ayisekho. Kodwa nawe uthe usazophindela nje baba umnandi. Ukuthi bengicika nje. Kodwa emnandi ngempela ke mase kuthiwa sisekho. Phela ubaba uyazi yakhe. Namanga? Uyayazi. Hayibo. Uyayazi. Mhlambe nomuthi lo ayophuzile nawo wawusebenza. Hayi. Uyayazi. Njengoba yikhetha nje uyagijima. Too much. Hayibo. Imizukuzuku. Yabo indaba zoma 2 minute noodles. Umkhulu uyashaya into yakhe. Noma. Wenza into ayaziyo. Ngiyakhumbula uthe bingana romance. Inhlobo. Kodwa nje. Hayi mina ngiyaqala. Babukeli beBlack Live TV.
namhlanje ngize ngadela sizokhipha imfihlo hayi umngane uza nesigaxa wathatha ubani hayibo wakhipha isisu sekhishelana zona-ke lapha phambi kwami angisazi ukuthi kwenziwe njani friendship yaphela kanjalo-ke mina sengisele ngibele ngibabazile ngiyashiselwa manje ngicela ukuyophuza amanzi asihlangane ngokuzayo khona la sikhipha khona imfihlo see you next time bye.